yini engasehlukanisa nothando lukaKristu? Ukunqunywa emqaleni ubhekile ngeke, ukuzondwa ngeke, ukulahlwa ngeke, ukukhunyula uhambe nqunu ngeke, ukuthukwa ngabantu ngeke, ukuncisha ukudla ungadli ngeke, ukusingelwa ngeke. Ayikho into engasehlukanisa nothando lukaKristu. Ayikho. Ayikho. Ngokuba kulotshiwe ukuthi ngenxa yakho sibulawa usuku lonke. Ngenxa yakho sibulawa usuku lonke. Sithiwa izimvu sifaniswa nezimvu eziza kuhlatshwa. Kepha kukho konke lokhu. Kepha kukho konke lokhu. Siyanqoba nokunqoba. Wasithandayo. Ngani? Wasithandayo. Sinqoba ngothando osithandwe ngalo. Sinqoba ngalo. Siyakholwa ukuthi sinjani-ke? Siyakholwa ukuthi sinjani-ke? Siyakholwa ukuthi ukuthi nakufa nakuphila. Ukufa, ukuphila, izingilosi, ababusi, nakho okukhona, nakho konke okukhona, nakho nokuzayo, namandla, nokuphakama, nakujula, nanto yini edaliweyo ayekuba namandla okusahlukanisa nothando lukaNkulunkulu olukuKristu Jesu inkosi yethu. Ayuthando lukaNkulunkulu lubazi ukujulile lisanele sonke. Noma ngabe kuthule inhliziyo embi, uNkulunkulu uyakuthanda. Ukuthandela ukuthi ngelinye ilanga ubone ukuthi unenhliziyo embi. Noma ngabe kuthule nomona, uNkulunkulu uyakuthanda. Ukuthandela ukuthi ngelinye ilanga nawe uthola umusa. Ukuba akekho noyedwa umuntu ophendukela mina noma ngimfunza ivangeli ukuze enze lento efunwa yini. uJesu obiza abantu kumele le ncwadi ungafuni ivezele lento. Ngifuna le ncwadi ivezele ukuthi abantu bamukela ivangeli ngenxa yokuthi ke bezwe uJesu hayi umhlengi. Mina ngiyakutshela ngibeke eceleni. Thatha iBhayibheli lakho uma ufuna ukuthi ulandele imfundiso